Asiphinde sinibingelele sinamukele batwana bekhehla abathandi bekhasi lamkhulu nogada. Namhlanje ngizonikhombisa into nje elula yokwazi ukuthi uzikline umzimba noma uzi-detox umzimba ukuze umzimba wakho uhlale uhlambulukile. Kubo bonke-ke asebetholile iy'nduku zabo beposelwe umkhulu, siyacela ukuthi babuye ne-response ukuthi induku seyifikile ukuze umuntu ngikwazi ukuthi ngimlandelele nge-instruction ukuthi iziphi izinto okufanele azenze uma seyifikile induku kuyena. Sibonge kakhulu nalabo esisebenzisana nabo. Abasafisa ukuthi bafike lapha ekhaya bavumelekile ukuthi bafike ngoba sesilapha eNtambanana. Ilapho sesikwazi khona ukuthi sisebenze kahle ngendlela sisiza abantu lapha ekhaya ngoba yonke into iqondile lapha ekhaya akufani nalapha esesisuka khona ngoba isimo besingasavumi. Kodwa akasikho-ke lapho. Ugobho lo batwana bakwethu. Uma kuwugobho lo usebenza kakhulu ekuklineni imithambo, isinye, isibeletho, ikakhulukazi kubantu besimamelayo abanama-discharge iyasebenza kakhulu kule nduku bakwethu. Uzongitholela yona ugobho. Uyatholakala nakoChitha. Bese uphinda ungitholela nanku umbola wentaba lo. Uyasebenza kakhulu ekushayeni izinto ezingamadliso nezinto eziyimeqo ngaphakathi kwena emzimbeni. Nawo futhi uzowuqoba uwuxube kanye nawo ugobho wakho. Bese uthola le mpande ujinja lo. Umgxoba ufake ndawonye. Le nto le uyipheke about 30 minutes kuya e-aweni. Uyipheke le nto le bese uyayiphuzela yona. Ungayifaka inkomfa uma unayo. Izokusiza kakhulu le nto le ekuklineni umzimba. Wena muntu onesikhumba esibi, onomzimba omubi, wena muntu onesichitho, le nto ikhipha ngisho isichitho emzimbeni. Ishaya kamnandi-ke ngoba ishaya ngaphakathi batwana bakwethu. Induku enhle kakhulu enginikhiphele yona. Umuntu akhumbule ugobho wakho lo. Ukuyinduku yethu ihamba phambili, uzomfaka bemningi yena. Bese uthola umbola wakho. Umbola wentaba lo. Umbola lo. Bese ufaka nangujinja. Le nto izokusiza kakhulu-ke batwana bakwethu. Kulaba abanenkinga yamathunzi, bona abantu abakhala ngamathunzi, ake ngisize bona lokhe bekhala ngamathunzi. Ibhonasi-ke le nduku bakwethu engizoyikhipha manje. Induku eyibhonasi kulaba abafuna inhlahla ey'ntweni zabo nabahlushwa izitha. Akwenze kanjena-ke gogo. Akwenze kanjena salukazi. Wena ohlushwa izitha, uthi izinto zakho zivalekile awuyiboni kahle. Uthathe nazi le mpande. Umhlakaza nhlanzi ibashise. Thatha le mpande le. Uphalaze ngayo uphinde ugqume ngayo le mpande. Uma uqeda lapho usuqeda ukusebenzisa lezi mpande zakho kumhlakaza. Bese ubuya uze la. Uzogquma uphalaze insuku ibe-3 lapha kumhlakaza wakho. Bese ubuya ungisebenzisela nangobhubhubhu. Uzogquma uphalaze, akahambi yedwa, uhamba unqangendlela wakho. Uzomfaka nonqangendlela bese ufaka umphumeleli. Induku zakho lezi ozosebenzisa ukuphalaza ukuze uvule inhlahla yakho. Qale ngomhlakaza lapha wahamba waqhuma waphalaza ngomhlakaza wakho lapha. Uma uqeda usuzothatha nangobhubhubhu lo la. Usuthatha unqangendlela. Unqangendlela bathi abanye ushobala ehashi ukuthi lo usomile-ke. Ngicabanga ukuthi ngaye ngabavezela abantu unqangendlela engakomi. Bese kuba umphumeleli wakho. Hlanganise lezi zinduku ugqume uphalaze ngazo 7 days. Inhlahla izobuzwa kuwena gogo. Lokhu angungabazi ngikhuluma ngoba into engiyaziyo. Into engiyaziyo batwana bakwethu. Khona-ke nokunye makhehla esinakho lapha ekhaya. Abakudinga njengoba nibona nje impande nazi zikhona. Kodwa-ke umuntu uyoyibona uma eseyifikele yena noma ofisa ukuthi aposelwe asithinte. Zikhona izinto ney'bunge zikhona abafuna iy'bunge ezingomavula kuvaliwe. Izinto zesilwane zikhona. Ziningi izinto ezikhona gogo. Ziningi izinto ezikhona kodwa-ke asikho lapho. Okwanamhlanje asiyivale lapho ngoba induku esikhiphile imbiza yethu yokuklina ngaphakathi kumuntu kuzoba
izinto zokuvula inhlahla nezinto zokususa amathunzi ngoba umhlakazi uyasebenza kakhulu ekususeni amathunzi. Kune-series esizoyiqala nje ezobe ikhipha impande eyodwa, ikhiphe umsebenzi wayo, ikhiphe impande eyodwa, sikhiphe umsebenzi wayo. Uma uwumuntu obheka amatoho, ngizoyikhipha induku yakhona ngicabanga ukuthi kule video elandelayo ngizobe ngikhuluma ngento yenhlahla kahle kahle, into yemali, into yomsebenzi, abantu abafuna ukusebenza. Thokozani bogogo.